bengisazolungisa indaba yebhasi lana ngazi ngibona ukuthi kuvaliwe nje. Cha abahlonishwa akuyona inkinga lokho bahlonishwa kusekona abala ngaphakathi. Ake netho kulela kancane la. Silinde khona. So makuqeda lapha ngaphakathi bese niyangena. Sibonge Nduna, sibonge. Hala phansi. Uyeke into ukubonisa nabantu. Abantu masuzongivelelwe nje labo famkeli bana. Nje babuka emehlweni nje uhamba nomuntu wakhe ngathi. Natasha, sasikhathi nganani sifikile abantu abafuna ukuphuma la kahle. Ukuzolungisa kolunga nini makunje. Futhi mina ngisafuna ukuya e-toilet njengamanje. Usophiswe manini wena uke toilet? Mfazi safanele manje ngisho ngizofuna e-toilet. Kufanele ukuthi ngeke phela ngikwazi ikhona ukuthi ngingenza Natasha ungangibuza ukuthi ufuna ukwenzani. Manje ngifuna ukuthi kodwa hayi ngiqaphela ungakwenza ukuthi mina ngifuna ukuya-toilet ngenze njani? Ufuna ukuhamba uzongichamisa e-toilet? Wena niqaphele nje ufuna ukungichamisa nje manje sisiyahamba endleleni uhlangana nona labo famkeli bakho nje manje usiphiswe ukuyochama. Kulungile hamba. Ofamkeli bani? Hamba e-toilet.